Sanibonani nonke, and this is my vlog. So lana besisigoduka esekhaya sisuka eThekwini siBhulu. Ngidecide late nje ukuthi ngifuna ukuvlogga, so nje bese ngishutha nje ukuthi yabo nibone indlela. So ke lana sesidlula eMaritzburg, sadlula eMpopomeni, sathenga into encane. Ugel weseleleke la, angazi beliswe yini. Bese ngishutha phela naniyazi yabo, it's the scenery. Sawela umkhomazi ogcwala ngomoya ke la. Sengibona ukuthi sengisekhaya ila, yabo nje awu. Bese ngiwela la sekunethemba ukuthi sengizofika. Lana bese ngisondele-ke nasekhaya ke. Sekuseduze nje impela, and I was like, yo, I was so happy because it was a long drive with traffic and all. Bekuningi. So yana sengifika ke emzini oyelo ibandla. Hayi ke sadlula kwi-Table Mountain, naniyazi nje i-Table Mountain. Vlog yami included ugogo. Lana Gogo blockers. shutha nogogo. Ngoba ekhaya Nkosi yami. Ngithi ngiyifikela nje kwathiwa nje shona engadini sisi. Hayi ke ngahamba ngaya engadini ngayosiza la ngisiza khona phela. Ngiyifikela nami senza. Hayi So I'm Sisanda's passenger seat. Passenger seat. No, passenger princess guys. La bese senzela abantu abadala i-breakfast, and yeah, and then bese prepare ukuthi sipheke for udla semini ngoba nje I'm sure sebelambile and all. Yeah. Hi. Gogo, is hi to Asipa's vlog. Hi to Asipa's vlog. Hello, Asipa's vlog. Hello. Gogo, is hi to Asipa's vlog. Mama, is hi to Asipa's vlog. Asipa's vlog. Like hi to Asipa's. Hi. Abuma uyana nje wafaka eceleni. It's hi to Asipa's Abuma. vlog. It's hi to Asipa's vlog. It's hi to Asipa's vlog. Hi to Asipa's vlog. Angimazi ke lona ukuthi wenzani, angazi ngempela ukuthi yini la yenzayo kodwa-ke yeah. Laba senginobhuti wami Nkosi yami omubi kunabo bonke. Hawu bakithi kanyama ayimbi. Ogogo bese behlukanisa ama-gift abo bebeyithengele bona bodwa-ke. And then we're buying sachutha inkukhu. Yo, lezi nkukhu lezi, it was so dirty and they smelled so bad. Ismell sakhona sangihonta. Yo.
Hhayi-ke savuka ekuseni ngesonto hayibo naba futhi engadini. Angazi ngempela yini nale ngadi yabo. Bathiwa sisi ikhala umgquba. Bathiwa sikheke manje sawukha-ke ngempela lokho ngachukuluza unana la. Sengichukuluza unana nje. Emva kwalokho sisanda besebehamba Nkosi yami, awu bakithi. Besebedabukisa ngiyazi uzongikhumbula. Sebedabukisa sebehamba shame. Bahamba-ke lana, awu bakithi. Ngiyazi ukuthi bayangikhumbula la bekhona. Bangithanda kabi. Bye. Ona. Say bye to Asiphe's vlog. Yebo. Bye yini. Nandlela phumani. Ay angiboni. Kodwa ngisazozwa ngoma. Bye yini. Woo! And then nami ngagcina sengihambile. I couldn't carry on with the vlog because the weather was so bad. Like we need to focus on the road. Ngabe kushaya amatshe, bekunesichotho, konke nje lokho bekukhona, and like it was bad shame. So ke nami ngagcina ngihambile, ngahamba kahle futhi ngafika kahle ekhaya safe and all. So thank you for watching. Please like and subscribe.